Sanibona, Olihle Themba lo wakwaMzobe. Namhlanje nje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora sibonga umnini mandla wonke esasigcinile, sibonga umnini mandla wonke esasithandile, sibonga umnini mandla wonke oluthando, ungamandla, wensindiso, ugqozi, ukuphila, oyikho konke ukukhonke ngezikhathi zonke. Bantu bakaNkulunkulu, sisempini enkulu lapha emhlabeni yakwamoya, sisempini enkulu lapha emhlabeni ongeke waze wasurvive kuyona ngaphandle uma uzobamba izikhali lezi ubaba uPawuli owasho uthi encwadini kabase-Efesu chapter 6 ukuthi nazi izikhali zamaKristu ngokuba asibambene nanyama nagazi, kepha sibambene nemibuso nemimoya yalelizwe yalobu bumnyama. So yonke into yenzeka spiritually ebese izokwenzeka physically, yenzeka ezweni lakamoya ebese izokwenzeka enyameni. Kodwa umbuzo kumele siyibuze wona thina ukuthi ngabe spiritually senzani leso behavior lapha enyameni? Ngabe ebusuku uthi mawulele wena uphupheni? Ngabe ebusuku uthi mawulele wena uboneni? Ngabe ebusuku uthi mawulele wena kwenzakaleni? Uma uzolala uzwici nje ungaphuphi lutho ungezwa lutho, spiritually physically uzokwenza isinoma kanjani? Uzoba lula, uzoba ithuluzi, especially ithuluzi lesitha. So ngaso sonke isikhathi abantu bakaNkulunkulu kumele simbonge uNkulunkulu ngakho konke asenzela kona, simbonge ngokuphila. Yazi ukuvuka usabona, uvuka usezwa, uvuka usahamba, uvuka usaphefumula, uvuka usanezandla, uvuka usanenyawo, uvuka usanako konke obukade unakho izolo. Ubusisekile kakhulu ngoba khona ongasenakho lokho, khona ongasaphili njengamanje, khona ubefisa obethanda ukuthi naye akwazi ukuthi abusiseke ngalezi zipho kodwa akabusisekanga. Wena obusiseke ngazo ngabe wenzani ngazo? Ngabe wena obusise ngaleli thuba wenzani ngalo? So bantu bakaNkulunkulu, ezikhathini zokugcina siphila kwesikhathi esibizwa ngokuthi extra time njengamanje. Siphila kwesikhathi esibizwa ngokuthi extra time. Ukubona ebholeni uthi masuphelile u90 minutes ebese kuthiwa-ke sibanikeze extra 2 minutes, extra 5 minutes. And into engiyithandayo kakhulu ngalawo ma-extra minutes, liyangena ngampela igoli, kuyenzeka ngampela okukhulu. So bantu bakaNkulunkulu, lesikhashana esincane uNkulunkulu asibusise ngaso asikwenzeni okukhulu. Kufana noma mangabe nibhala lapha e-exam suphelile 1 hour 30 minutes kodwa kuthi kuyabonakala hawe iy'ngane zisagcwele la ku-exam room bese kuyahamba kuyocela, asho uthisha wakho ukuthi okay it's fine, banikezeni another 15 minutes, banikezeni another 30 minutes, kubonakala ukuthi bazokwenza kanjani. Leli sisikhathi lesi esenikezwe sona si-extra, isikhathi number 1 ningasideserve because bekumele niqede in 1 hour 30 minutes, nale game bekumele iphele in 90 minutes. Anisideserve lesi sikhathi, but ngokunikezwa kwenu sona, ngokwabela kwenu lesi sikhathi sinikezelwe ukuthi nikwazi ukuthi sibe usizo kinina, sikwazi ukuthi sinilekelele ukuze nikwazi ukuthi nikuthole nikudingayo, ngoba bengeke edwe isikhathi uma engabonakali noma ukube bekuhamba kahle yonke into, uma bonke abantu bese beqedile kodwa konke kwenzeka ngenxa yokuthi kuyabonakala ukuthi hayi man akakenzeki kahle. Buka lezi ngane kakaphumi, lezi ngane zidinga isikhathi, hayi man le game le ngeke kusangenzeka noma yini, and le noma yini enza isiqinisekiso sokuthi iyenzeka nangampela. So kubona konke ngaso sonke isikhathi bantu bakaNkulunkulu, siphile ey'khathini zokugcina, ey'khathini zobunzima, ey'khathini zobuhlungu, ezikhathini zokukhala, ezikhathini zosizi, ezikhathini lapho khona ama-dimensions esho njalo nje udadewethu uSister Celestial wase-America wathi ama-dimensions ahamba ahlangana lapha emhlabeni. Mokuhlangana kwawo yonke imimoya bekade sizwa ngayo siyibona emamuvini isizobonakala-ke manje live. Usuzokwazi ukubona konke lokuthi hawu kanti ngampela ikhona lento, hawu kanti ngampela lento iyiqiniso, hawu kanti ngampela ukuthi kukuthi yebo nangampela kunjalo. Bebengaqamba amanga, bebengadlali ngawo, ngempela kunjalo. So ngale extra time esiphila ngaphansi kwayo njengamanje, masilungiseni izindlela zethu. So ezinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu, ngamyaleza nje umfishane sithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu ususondele, nihlengwe nesinde sinibhabhadiswe ngoba ukuphela kwezinto zonke sikufikile kanti nokufa kuseduzane kakhulu. Ngalesikhathana esincane nje wena uvukile, omunye umngane wakhe engavukanga izolo, because njengamanje lapha emhlabeni khona okade efihla last weekend, khona okade eshona izolo, khona oshonayo kuyimanje. Yonke into iyi-risk lapha empilweni.
yonke into, ukudla esikudlayo kuyabulala, amanzi esawaphuzayo ayabulala, umoya esiwuphefumulayo ungcolile. Zonke izinto bantu baNkulunkulu seziyi-risk, sezigcwele ukufa ngoba isitha sinikezwe i-dominion isikhashana, khona kuzokwazi ukuthi kuvele abantu bakaNkulunkulu nabantwana baNkulunkulu, khona kuzokwazi ukuthi kuhlukaniseke ngoba uNkulunkulu uke washo njalo nje ubaba wathi uNkulunkulu akayifuni i-disorder emhlabeni omusha. Akayifuni imesi, akayifuni into engaqondakali, kodwa ufuna ukuthula, ufuna into ebalulekile, ufuna abantwana abazothobeka, bangenzi njengaba abazali bethu benze u-Adam no-Eva, bahlulwe umyalelo owodwa ukuthi ningadli kwisithelo esiphakathi nensimu. Ngoba lapha emhlabeni kuhlezi njalo kuzonxanele ukuthi wenze lokho oku-wrong. Yazi lokho ozoyalezwa ngakho utshela ukuthi lokhu ungakwenzi, ilokho ovele ufuna ukwenza ngenkani, ukuthi uma engakwenza kuzokwenzakalani. Kuthi ungayiphuzi lento, uma engayiphuza kuzokwenzakalani. Ungakudli lokhu, uma engakudla kuzokwenzakalani. Ungahambi la, uma engahamba kuzokwenzakalani. Cause leyo mindset yobuntwana iba kanjalo. Uyayitshela nengane ukuthi hayibo ungenzi ukuthi. That is why kudala babevele basabise ukuthi hayibo ungahambi ebusuku uzongitshontsha imfene, izongitshontsha inunu. Ingane ngampela ke ifuna ukubona-ke ukuthi kuzokwenzakalani and iphume okokuqala ibone ukuthi akwenzeki lutho. Izophinda iphume futhi, izophinda iphume, kanti kuyeza usuku la inunu ihlelele khona ngoba inunu ifuna ukuthi ithembe ingane ukuthi hhayi akukho lutho ngampela, ifuna iqale ifihle, iqale icashe khona ingane izosondela izijwayele ukuthi ngelinye ilanga ithi ya ngakubamba. Cause seke sisixoxele nje iy'tori eziyinganekwane kuthiwa kwakuba khona umzali owayethi ehamba njalo ashiye iy'ngane zakhe athi ningavuleli muntu ngaphandle kwami. Njalo umzali uma esefikile afike iy'ngane ay'phathele isinkwa esinojamu ethi bantwana bami ngivuleleni. So kwathi sekufika nenunu yayibuka ukuthi umzali ukhuluma kanjena kanje, yahamba kuthiwa yagwinya itshe noma yagwinya insimbi yenzela ukuthi ibe nezwi lwesifazane khona izothi uma ifika laphayana, imina abantwana bami cane ngivulele nginiphathele isinkwa esinojamu. Khona iy'ngane zizoyitshela ukuthi uma wazi bese ziyavula khona izokwazi ukuthi azidle kahle. So nathi uNkulunkulu, so nathi sitha sike sifike njengoNkulunkulu khona nathi yazi izwi laNkulunkulu ngampela, hawu yazi uNkulunkulu, ebese nathi siyavula umnyango. Kanti sekuba umnyama ofuna ukuthatha indawo bese beyabusa bese beyabulala ngelinye ilanga ngoba isitha kungezile isitha sizokweba, sibulale, sibhubhise, ilokho esikufunayo nje kuphela. Ngoba siyazi ukuthi naso sobhubha ngelinye ilanga, so sifuna ukuthi sibhubhe nenqwaba. So bantu baNkulunkulu, siphila esikhathini sokugcina, siphila esikhathini se-extra time. Le extra time kumele sisebenzise ubuhlakani ukubuyisana noNkulunkulu. Le extra time kumele sisebenzise ubuhlakani bokwazana noNkulunkulu. Le extra time kumele sisebenzise ubuhlakani ukubuyela ebukhoneni baNkulunkulu ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile, kanti nokufa kuseduzane kakhulu. Kuseduze kakhulu ngayo yonke into, ngayo yonke indlela. Ngabe usenqoleni yomlilo? Cause lapha emhlabeni it's not about ukuthi wena uhlakaniphe kangakanani noma ukhaliphe kangakanani noma ukwazi ukwenza izinto kangakanani, cause wena ungane-driver's license, udrive kahle, ube uchwepheshe, yonke into yakho uyenze kahle. But what about abantu ophilisana nabo around? Ungadriva kahle emgaqweni uqaphele, ucophelele, but uzohlangana lapha erobhothini nomuntu ongacopheleli, ongenandaba, nomuntu oy'cabangela iy'nto zakhe, nomuntu ophuzile. Wena udrive kahle, yena ngeke aze adrive kahle. So sihlezi silwisa ngayo yonke into, that is why kumele siyibiyele ngomkhuleko. Sihlezi silwisa ngayo yonke into, that is why konke kumele sikubikele uJehova mihla yonke ukuphila kwethu. Silala, sivuka, siphuma, singena, sibikele yena. Siceleni ukuthi abe usizo kithi, siceleni ukuthi asihambele, siceleni ukuthi asikhulule, siceleni ukuthi asisindise. Ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. So nje izinkulu ezimnandi indaba zombuso wezulu namhlanje kuseni bantu baNkulunkulu zithi bantu phendukani. Ngombuso wezulu sisondele, nihlengwe nesinde sinebhabhadiswe. Sesikhathini lapho khona isikhathi esisincane. Usele no2 minutes. Actually sekuless. Susele nama-seconds. Ngeke ukwazi ukuthi uzovuka yini kusasa. Ngeke ukwazi next week uzokufica yini. Ngeke ukwazi next month. Ngenxa yesono esithandekayo onganakile, usidla unganakile. So khona konke abantu baNkulunkulu masifuneni uJesu nje Nkosi nomsindisi siphileleni. Sihlale ebukhoni bakhe asemgcini bakhe ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile. Kanti nokufa kuseduzane kakhulu. Inkosi ibe nani khona konke. Ngelihle ethandekayo igama lenkosi uJesu. Nihlale nazi uNkulunkulu yasizonda isono. uNkulunkulu yabuthanda bungcwele. Inkosi ibe nani khona konke manje uze phakathi. Amen.